kuyona into yokudlala. Haleluya. Kodwa inqotshwa ngokuthi wamukele uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho, kuze kuthi konke lokho bekukhulunywa la ukwazi ukubamba. Kodwa ngaphandle kwamukela uJesu akekho abazalwane onamandla okuhlula inyama. Makhamasiya. Akekho namandla abazalwane okuhlula inyama. Amen. Haleluya. Ngaphandle komukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho. Yena yedwa. Bangcwele senikhulumile, ngizogcizelela nje bese nikukhulumile ngoba okuningi bazalwane umoya ingcwele bekubekele enhlizweni yami. Amen. Ke nami ke bazalwane ngiyona i-single mother, Amen. Kodwa ke ongazange athola abantwana ekhaya, owabathola abantwana emshadweni, akabonga uJesu. Futhi lokho bangcwele ngingeke ngaphakama ngakho ngoba kwaba umusa kaNkulunkulu. Ngoba ezinye izinto bangcwele ziba umusa kaNkulunkulu ngoba ngangasindisiwe. Akabonga uJesu, kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa. Amen. Kuwona lowo musa ngaphinde bazalwane ngaphuma emshadweni. Amen. Angizange ngidivoswe, kodwa yimi engathatha isinqumo sedivorce ngenxa yezimo engangiyibona ukuthi uma ngiqhubeka abantu abami ngeke baphephe. Amen. uNkulunkulu ke bazalwane uhamba nami, wangenzela umusa ngathola insindiso. Ngikuzwile nomfundo khona la ngithinta khona sandwa sami. Kuthi khona izinto ziyezenzeka kanti iplan kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu necebo ngawe emsebenzini wakhe. Akabonga uJesu. Haleluya. Kwathi nje ngelinye ilanga bazalwane ngiyafakaza sikangena ezweni. Ngelinye ilanga ngilapha yakwamnyandu. Ngiya kwaMbili. Kwakune home cell lapho kwaMbili. Mangikhuphuka itebhisi zalapho station. Abese uSathane ethi, uyakhumbula usashadile ukuthi wawuhamba la ngeenyawo ushone kwaKabhiki wambazalwane. Kwakhona into ethi kimi ungakhathazeki, kwakuyicebo likaNkulunkulu. Ngaba ukho la, ngaba wenzi lo msebenzi ukuba wawulapha. Webazalwane ngadumisa ngase ngiyofika ngishaya indumiso kaNkulunkulu. Haleluya. Khona izinto bazalwane ezenzakalayo zibe buhlungu kodwa kuyicebo likaNkulunkulu. Akabonga uJesu. Bengidlula nje. Bazalwane njengoba ngishilo ngathi okuningi senikukhulumile. Nginamavesi amaningi kodwa angizi ukuba mude kuwo. Ngizodlula nje. Umoya ingcwele ubeke kimi bazalwane ukukhuluma ngawo umoya ingcwele, ngaye umoya ingcwele. Amen. Uphela nje. Ngizocela sifunde bazongilekelela abantu. Ngizobhekela sandla sami lapha indaba ngokaJohane 16. Sizoqala ngayo nje. Sikhuluma ngendaba kamoya ingcwele. Sisihloko umsebenzi kamoya ingcwele. Amen. Uzongifundela sithandwa sami. Uzoqala nje ku13. La uJesu bazalwane ukhuluma nabafundi bakhe. Uthi kumele ukuthi ahambe kubona. Angabi nabo unomphela ngesimanga sokuthi uma ngabe enabo angeke bakwazi ukumukela umduduzo umoya ingcwele. Amen. So umoya ingcwele uzofika kubo ngoba yena esehambile. Akabonga uJesu.
niyifundela nina abazalwane, kodwa mina ngifuna ufunde nje ku-13 no-14 no-15. Amen. Kepha nxa esefikile yena, umoya weqiniso, uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukukhuluma, anibikele okuzayo. Uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele khona. Konke uBaba anakho kungokwami. Ngalokho-ke ngithe uyakuthatha kokwami anibikele. Akabonge uJesu. Uma umoya ingcwele bazalwane ufikela bazalwane ukuthi asitshele lokhu okusuka kuJesu bese kuza kuthina. Amen. Akeze umoya ingcwele ukukhuluma okwakhe, kodwa yena ukukhuluma okusuka kuJesu abesetshela thina. Haleluya. Lithi kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso. Akabonga uThixo. Umoya ingcwele bazalwane uneqiniso, alikho iphutha kumoya ingcwele. Haleluya. Haleluya. Ngiyazi bazalwane ukuthi kuyenzeka umzalwane abhaphathiswe, sazokhuluma ngalokho, abhaphathiswe ngamanzi. Uma ubhaphathiswa ngamanzi, sonke sisuke simila sibuka ngithi bazalwane. Kodwa uma sekufanele ukuthi ubhaphathiswe ngomoya ingcwele, akekho obonayo. Nesa bazalwane, akekho onjani obonayo. Ubani obonayo ukuthi wena usubhaphathisiwe ngomoya ingcwele? Uwe. Amen. Ubona kanjani? Alithi izwi lenkulu sithi umoya weqiniso. Ubona kanjani? Ubona ngokuthi lezi zinto obeyithandele kuwe zesono, uma sefikile yena kuwe uyakhuza mawusumukela uJesu. Haleluya. Yilokho nje umoya ingcwele bangcwele akubeka enhlizweni nami ukuthi angikhulume ngakho, asikhumbuzane ngakho, hayi ngoba ngikhuluma ngento engingayazi. Khuluma nabantu bonke abazile labazobhaphathiswa uma ngabe nabhaphathiselwa la. Mina ngabhaphathiselwa lapha eManzolwane eShaka. Amen. Kwakunezinto eziswimming pool eyibekiwe lapho. Akabonga uJesu. Kodwa wonke umuntu obhaphathisiwe ungenile esifundisweni sombhaphathiso. Amen. Kodwa le ekamoya ingcwele bazalwane, umuntu nomuntu ubhaphathiswa yena yedwa. Akekho ombonayo ebhaphathiso. Ngizothi uma ngabe lento engizokhuluma ngayo wena ukwazi uyifila, ukwazi uyibone kuyenzeka, namhlanje ukhulekela ukuthi singaphumi la umoya ingcwele engazange akubhaphathiswe uwe. Haleluya. Zina uNkulunkulu esisebenza ngomama malungu ekhuleka la. Ngathi nayi lento umoya ingcwele ebengithi kufanele sikhuleke uma sesiphuma. Amen. Uthi u15 uthi konke uBaba anakho kungokwami. Ngalokho ke ngithe uyawuthatha kokwami anibikele. Ikuphi la sibikela khona bazalwane, la sesingasenzi kahle khona? Izwi lenkosi liyaqubuka. Angithi bazalwane, liyaqubuka izwi lenkosi kuwe bese liyakutshela ukuthi hayi kanje. Haleluya. Ngisho noma udlinza akhuluma umoya ingcwele athi umntwana kaNkulunkulu akadlinzi kanje. Ngesikhathi ekhuluma akekho omunye umuntu eceleni ozwayo, uzwa wena. Amen. Jesus. Akekho omunye umuntu ozwayo, kuzwa wena. Uma ngabe ula njengamanje, loyo yinto awuyazi. Sizokhuleka mase siphuma, mase kuvela. Angeke siphume bangcwele singathandazanga. Ngoba akufanele ube yikholwa elibhaphathiswe ngamanzi kuphela, kodwa wangabhaphathiswa ngomoya ingcwele. Ngoba umoya ingcwele ubalekile kumzalwane.
Haleluya. Uma ngabe uJesu ezobuya bazalwane ezolanda ibandla lakhe, akabonga uJesu, kukhona lento abangcwele uma ubuthe, ngazi ngayichaza ngithini. Haleluya. Okuyiyona abazalwane yokwenza ukuthi athi besebuye kube khona ukuxhumana naye kulabo ababesaphila enyameni. Haleluya. Ngeke kube ukuthi wena uyakholwa nje usindisiwe nje, kodwa lento eyiconnection naye ayikho. Leyo nto yini bangcwele, iumoya ingcwele. Umoya ingcwele lo bazalwane okwenza ukuthi mina noKristu mase kubuya ibandla sixhumana. Haleluya. Basala bayosala, bathathwa bayothathwa. Nike wabuka amavidiyo bazalwane adlala lowo mdlalo. Umfundisi sepulpit basasale. Akabonga uJesu. Athi uyakhuluma, hayibo nangu usithe kade ngiqeda uyabona uSef. Ubona ngengubo yakhe phansi yami. Akabonga uJesu. Iyoba njalo bazalwane yonto, kodwa umoya ingcwele uyadingeka, ubalekile kumzalwane nomzalwane nomzalwane. Kulwele ukuthi ungaphumi la endlini bazalwane ungazange ubhabhathiswe ngomoya ingcwele. Haleluya. Cela ungifundele uJohn 14, ufunde nje u26 kuphela. 26 nje kuphela. Kepha umduduzi umoya ongcwele uBaba ayakumthumela egameni lami uyakunifundisa konke anikhumbuze konke enginitshele khona. Akabonga uJesu. Haleluya. Uyawenza njani bangcwele? Aphinde senze njani? Aphinde asifundise. Asifundise bazalwane. Uthi uJesu njobe ehamba yena ekhuluma nabafundi bakhe. Uthi okunye bengeke nikubambe konke. Haleluya. Kodwa yena ubesefikile uzonikhumbuza. Akabonga uJesu. Aphinde anifundise okunye engingazange mina nginifundise khona. Yabona uma umoya ingcwele unaye kukhona into oyenzayo wrong. Ingazange ishunyayelwe la. Kodwa uyakutshela wena ukuthi hayi wena musukwenza. Okunye uthola ukuthi abanye bayakwenza. Futhi neBhayibheli alisho ukuthi kuyisono. Kodwa hayi wena ungakwenzi wena. Akusona isono kodwa hayi wena. Bese fikile kodwa yena. Akabonga uJesu. Haleluya. Kuba khona into ehlukayo engeke ngikwazi nami ukuyichaza ngayichaza kanjani. Kodwa bese fikile yena. Kuba nomehluko kwabanye. Kwesikhathi baze bathi awuzenza ngcono. Kanti cha awuzenzi ngcono. Kodwa ukuthi khona lo hamba naye. Okutshelayo wena ukuthi cha hayi wena. Balungile abanye bangenza kodwa hayi wena Mandisa. Cha, khuluma nawe. Futhi ungafanele ukuthi ngaloko kushiwo kumina sengizoma la epulpit ngithi kuyisono ukuthi ngoba umoya ingcwele ukhulume nami. Umoya ingcwele uyabona ukuthi mina ngiwiki akufanele ngibe kanjalo. Bayeke laba abanye kodwa wena. Yabona makunento ekhuluma kanjalo bakwazi ukuthi umoya ingcwele uNkulunkulu uyakuthanda. Uyibambe bese uyayenza njengaloko eshilo. Ungakhompete nabanye. Indaba kaNkulunkulu bazalwane. Haleluya. Umoya ingcwele ke bazalwane mawungenaye mayengekho uyacelwa. Nesa bazalwane uyacelwa. Cela ufunde lo lizwi uthi umoya ingcwele uyacelwa. uLuka 11 verse 13. 13 ufunde 13 wodwa. Umoya ingcwele uyacelwa. Ngakho ke uma nina eningababi nikwazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle, kakhulu kangakanani uYihlo osezulwini uza kubapha abacela kuye umoya ongcwele. Nesa bazalwane uyacelwa uma ngabe kuukuthi ena ayikho into ekukhuzayo. Yabona mangekho into ekukhuzayo. Kwenza noma kanjani ngekho into ekukhuzayo.
ngifuna wazi namhlanje ukuthi umoya ongcwele awunaye, akekho kuwe. Akekho futhi ozokutshela ukuthi yes bani umoya ongcwele awunaye. Kodwa njengoba ngikhuluma nje, uyezwa emoyeni wakho, uyezwa enhlizweni yakho ukuthi unaye noma unaye. Wena ufakazi walento engikhuluma ngayo. Haleluya. Okumele ukuthi masiphuma la singaphumi ungazange umcele uNkulunkulu uthi baba ngiyawudinga umoya ongcwele. Haleluya. Ngoba yena uyaguide endleleni ohambeni lokholwa. Akabonga uJesu. Ukusho ngomlomo ukuthi usindisiwe, yebo kuhle ukusindiswa, kodwa ukuthi uzosho ukuthi ngisindisiwe, kodwa inkambo ibingasho. Kunezinto ezivelayo kuwe. Kunezinto ezivelayo kuwe. Ngicela sifunde uMatthew 3 verse 11. Mina nginibhaphathisa ngamanzi, kube ngukuphenduka. Kepha yena oza emva kwami unamandla kunami, engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Yena uza kunibhaphathisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Akabonga uJesu. Yena uzonibhaphathisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Haleluya. Yabona lo mlilo ke bazalwane, yilo oshisa lezi zinto ebezithandele. Ngoba isono phela siyathandela abazalwane. Mase usubhaphathisiwe ngomoya ongcwele, akushiyo ukuthi amanzi. Haleluya. Mawuqala ngale qala ngikhe nje bazalwane, wayifundela mase ufika ekhaya. Ngiqale la ekugcineni. uJohane bazalwane wayememezele ekhuluma ngobuso kaNkulunkulu uYesu sondela ngithi bazalwane. Lithi izwi lenkosi wabe sebaphapathisa emfuleni iJordani. Lapho babevuma khona izono. Amen. Useyakhuluma ke manje ukuchaza ukuthi le yokubhaphathisa la ngamanzi ayiphelelanga, ukhona ozayo. Ukhona ozayo. Yena kozonibhaphathisa nasiya. Haleluya. Lo mlilo bazalwane iwona oshisa zonke lezi zinto ebezimvele kuwe noba uyithanda ungakwazi ukuhlukana nazo. Mase ufikile lo mlilo sithandwa sami, hey kuyaphela yonke into obuyithanda. Wafikelwa yiloko sisi. Wafikelwa yiloko. Eseshilo usisifisa kuphi? Haleluya. Kodwa mawungafika mawungazange ubhaphathise ngomoya ongcwele, oh my God. Nomlilo bazalwane ozoshisa lezi zinto obuyithanda. Uhamba ekholweni ubuyibonakala usuphinde emuva. Njengoba nisho nje bazalwane. Awuthi uNkulunkulu ekusizile uyabona ukuthi uthola omunye umntwana. Awuzenzi ngoba umoya ongcwele usuke engakafiki uzoshisa. Ngoba sefikile bazalwane uyashisa. Ushisa ngishamanga. Ukhahasiya. Umzalwane abe namanga umzalwane. Abe namanga. Qinisa likho kumzalwane ukhuluma amanga. Amen. Amanga nje agcwele ulimi lomzalwane. Umoya ongcwele akekho umzalwane wami ufuna ukusho. Ngoba mayekhona base uthi mawuqambile amanga uzwe ukuthi hayibo Jehova ngazakhuluma uzwe ukuthi wangathola ukuthula ngoba ukhuluma amanga. Ngisho uthatha ifone. Bazalwane khona lento ekuthiwa khona amanga. Amen. Ngiyabonga. Akubonga uJesu. Haleluya. Ngangakwenza nama ngisazi ukuthi ngangivika ini. Athi amanga odeke ukukhuluma. Bathi umoya ongcwele amanga. Basa nabona umoya ongcwele mekhuluma. Kuba khona into oyizwayo. Ozokuthi angakunika ukuthula, balucime. Ngisho umuntu ekhulume kabi ngawe. Usufuna ukumphendula. Uthi usubhalile athi umoya ongcwele, hayi delete.
delete. Mayingekho ithenjalo bokwazi ukuthi umoya engcwele akekho. Uma kade ekhona usethuthile ngoba akahlala endaweni engcolile. Praise the Lord. Hallelujah. Kube nezinto umzalwane wami ibandla selikwazi ngayo ukuthi nje usibanibani makuhlangenwe nje kudliwa uzombona sebeyakwazi mzalwane uzombona eselayisha esikhwameni sakhe sebeyakwazi abazalwane uma ngabe ikhona le nto kodwa umoya engcwele akaze akukhuze suka namhlanje yazi ukuthi khona into wrong uyeke sebeyakwazi abazalwane bona sebeqhwabana awubaboni ngoba angithi vele ingqondo yakhe isentshontsheni. Hallelujah. Uyathutha bazalwane umoya engcwele ngicela ukunitshelwa ithandwa zami uyathutha umoya engcwele zisale izilimo kusala ukuhlabelela lokho engikuhlabelelayo nami kusale bazalwane ngisho ngoba nokushumayela abazalwane kwesisikhathi kuba igift kusale kodwa yena bese thuthile akabonga uJesu. Hallelujah. Yabona nje ukuthatha into ungaphiwanga usela lokho akabonga uJesu uyifuna ukuthi inkosi Jesu baba ngisize nginqobe lempi ngoba abazalwane iqiniso lithi sisempini njengoba singabazalwane sisempini uSathane uyakwazi ukuphinda buyisa izinto odlule kuzo athi mase ayibuyisa abazalwane ayisethe ngenye indlela yabona kube ngathi uma uyibuka sebe ngathi hayi akona lokho kanti useyihlobisile useyikona ethi hayi mengithatha into yabazalwane hayi usela awuphiwanga ukuthathe nje base bekufuna abasazi kuphi kanti ukuthathile. Hawu ngabe sasho kanjani phela nami ngeke ngisasho bazalwane ufuna uqamama ngabe sengiyithulela nje. Hallelujah. Sizokhumbusana nje bazalwane ikakhulukazi indaba kamoya engcwele ngoba mayengekho yena abazalwane kuningi okulahlekayo ezimpilweni zethu maye engekho ufuna bathi bazalwane noma siyakhona noma sasibekwe ezikhundleni ezinkulu kodwa yena bekhona ngoba uyena ovezayo bazalwane ukuthi sisindiswe igelekeqe ngempela na. Amen. Nokukhetha nje ufike nento bese ngiyamjomba umama ngimjomba umama Mkhize mhlawumbe umama Mkhize ngimnike ngathi ingconywana bese ngiyadlula hayi ngithi ngiyambuka umama hayi uqavile kunezinto labazalwane ezincane ezinganakekile kodwa mawukwenza ekhona umoya engcwele hayi bazalwane uyakhuzana hayi uyakhuzana bafowethu hayi uyakhuzana nganza kwethu uyakhuzana abantu abami uyakhuzana. Hallelujah. Akabonga uJesu sengiyavala abangcwele uJesu la ulinganisa ngabesifazane abayishumi uthi kulaba besifazane abayishumi uthi abayihlanu babehlakaniphile abayihlanu beziwula. Amen. Babehleli belinda umyeni kwafika ubuthongo balala. Angithi bazalwane njengoba sila angiyazi inamba yethu sinayo kodwa sonke njengoba sila siyazi ukuthi silinda umyeni futhi sonke sisindisiwe ngithi. Hallelujah. Nabo bakwenza kanjani bebelinda umyeni kodwa uthi uJesu emfanekisweni ukuthi abayihlanu babehlakaniphile abayihlanu beziwula uthi laba abayihlanu babephethe izibani namafutha laba abanye bephethe izibani zodwa amafutha engeke kodwa ngathi behleli akekho wayebona omunye ukuthi khona okushodayo khona ongashodi komunye bazalwane njengoba silathi akekho wazi omunye ukuthi kushodani kuyena akekho wazi umuntu perfect kangakanani bathi uNkulunkulu kuphela
nonembeza wakho owazi ukuthi uNkulunkulu umi kanjani. Safika isikhathi kwamenyezwa nangu umyeni vukani emhlangabeze bebevuka abayihlanu ibani zabo namafutha abo abayihlanu amafutha wekho akabonga uJesu. Haleluya. Bazoxhumana kanjani umoya engcwele engekho? Kukhona ukuthi uyakholwa nje kuphela but umoya engcwele akekho. Akabonga uJesu. Basala laba babengenazi ibani, babengenawo amafutha ezibanini zabo. Befika umyeni wathatha laba bese bebuya laba bathi laba hayi ngeke sikwazi ukunika wethu. Ungamnika kanjani umuntu? Ngeke ngithi nako ufuna uJesu yafika kufuneka kuzobheka ukuthi obani abanomoya engcwele. Ungamkhipha kanjani umoya engcwele wakho umnikeze umoya? Kungenza kanjani? Ngeke kuze kwenzeke bazalwane. Into ekumuntu nomuntu. Bekufisa bazalwane enhlizweni yami kunalento egcwele ukuthi singaphumi la kungaphumi umuntu la bazalwane owaziyo ukuthi umoya engcwele akazange amukela. Owaziyo ukuthi yes ngamukela futhi bekhona kodwa kusho ukuthi usengishiyile njengoba ngisaqhubeka ngezu 1 no 2 no 3. Moya engcwele siza mina. Buyela kimi. Ngigcwalise Jesu ngamandla kamoya engcwele nangomlilo wakho uzoshisa konke engikwenzayo okuphambene necebo lakho. Praise the Lord. uNkulunkulu bangcwele uthembekile. Akekho bazalwane uNkulunkulu othembeke njengoNkulunkulu wethu. Sengivala bazalwane ngifuna sifunde nje incwadi eyodwa sizoyifunda yonke. Amahubo 15 qale ku1. Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha khona lefa lethu ligcinwe ezulwini lingethintwe amasela lona. Hey Jesu ifa lethu bazalwane ifihliwe. Ngingethintwe ngisho namasela. Praise the Lord. Hilakha Masaya. Ngisho wesithemba sami ngisho ungahlasela umuntu kodwa lento evalela la kuwe akanamandla ukuyithatha akanamandla ukuyisusa imile kuze kube phakade. Hilakha Mahasi. Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha khona lefa lethu ligcinwe ezulwini lingathintwe Sisihloko labazalwane. Kade sifikile bazalwane. Abanye banoshukela ngiyabona sekufisa ngathi engadliwa manje. Kade kuzwa nokudla kunuka ngapha. Sithi sihloko bazalwane sesiyavala ngale ndaba le. Sithi sihloko isimo songokaNkulunkulu. Isimo songokaNkulunkulu. Sifanele sibe njani? Asizwe labazalwane. Funda ngani yami. Jehova, ngubani oyakuhlala etendeni lakho na? Ngubani oyakwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Amen. Okhuluma iqiniso kuphi? Enhlizweni yakhe. Haleluya. Uhamba ngani? Ngobuqotho. Akabonga uJesu. Qhubeka ma. Ongahlebi ngolimi lwakhe. Ongamoni umngane wakhe. Nongamhlazi umakhelwane wakhe. Amen.
ongamhleba umngani wakhe, ongomhlazi umakhelwane. Uma umakhelwane ebenesimo esibonakalayo ukuthi saze sayihlazo, musu kusizakala wena njengomzalwane. Mufihle, yebo wonile wenza into embi, kodwa kungabi uwe ohamba upapapazisa ngaye. Abazohlala ke kuye uKristu abanjalo. Jesus. Abangasizakali ngesimo somunye umuntu. Praise the Lord. Obuka onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu, ofunga ngokuza kumlimaza, nokho angaliphuli izwi lakhe. Amen. Hey, qhubeka lapho. Ongatsheleki muntu imali yakhe ukuba izale. Amen. Nongamukeli umvuzo ngongenacala. Yeah. Owenza lokhu akayikuzanyazanyiswa naphakade. Amen. Le emali ezalayo igcwele kubazalwane. Funa nazi namhlanje bazalwane ukuthi uma uqhubeka nokubolekisa imali ezalayo, awukuhlala etendeni kaNkulunkulu. Akabonga uJesu. Hallelujah. Wenza isono. Lezi ndaba bazalwane. Wenza isono. Ma umzalwane uzalanisa ngemali. Ngoba umzalwane meza not umzalwane, umuntu nje meza kuwe ezocela imali. Yingoba ngempela exakekile. Angithi wena unento lo kaKristu yokusiza. Manje masumzalanisa usufuna enye imali ngaphezulu. Kwesinye isikhathi omunye uyambothi vele nje kwasimo sakhe sisho nje ukuxakeka nje. Nesa bazalwane, sisho nje ukuxakeka nje. Uyafika kuwe vele unesimo sokuxakeka, kodwa wena uthi akukho enye imali. Phezu kwalesi simo sokuxakeka nawe sibonayo ngamehlo akho. Lithi abenza kanjalo okubi, ngeke bahlale etendeni lakhe. Amen. Nokuba nenhliziyo encane. Uba nenhliziyo encane bazalwane. Uchapter verse 4. Uba nenhliziyo encane, nje uba nenhliziyo encane. Umuntu wakhuluma into nje kwena nje, mhlawumbe uyadlala. Hayi. Awusamkhulumisi. Kodwa lo mzalo bekhuluma nje ncokola. Bese uyithatha serious, usuyinweba. Hayi bazalwane. Ngesikhathi wenze njalo, ubani olimalayo? Wena olimalayo. Ngathi usuthukuthela ungasamkhulumisi. Lo uyincokolela wayihlekela akazi wena ukubambile. Ngesifunde nje ukuhlola izinto. Sibe nomoya wokuhlola. Yes, kuyenzeka komunye umuntu akhulume into ubone ukuthi okay, uyangigigiyela. Kahle kahle usho le yanto yami. Waphela into ongazazi. Usho okay, seyishilo ke. Dlula ke manje. Buke sengathi awuboni, ususengathi awuzwanga. Akabonga uJesu ukuze angasizakali ngawe. Amen. Hallelujah. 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 Akabonga uJesu. Bangcwele siyeke nje nokukhuluma ngabazalwane kwabanye abantu. Sikiyeke nje singabazalwane. Ngikhiphe nje ubufakazi bami bazalwane. Ngiyahambela ngiyela eMega City. Ngihlangana nomunye umama. Wakhona lapha ngasekhaya. Angibingelele. Athaw. Sazwa uthini? Noma ngathi mfundisi noma angisazi angibingelela. Athaw siyayibonga inkosi. Uthi uyaphila uNkulunkulu ukuphilisile. Awumuhle, awusiyabonga. Hayi, ngihleke ke nami uNkulunkulu vele ungiphilisile. Ngiyabonga. Athi hey, umzana ade ngimtshele sikhonzana. Basala lento ngimtshelelana, lento engishoyo. Ngikutshelela ukuthi lobufakazi engibushoyo ukuthi ngesikhathi wenza kanjalo komunye umuntu uNkulunkulu akathokozi. Mzalwane. Umzalwane khona sikhonza naye. Ubephethwe lento ekuphethe nje mzalwane. uNkulunkulu avana nomsiza naye. Akashongo njalo. Uthi lento ekuphethe mangithi akasibhedlela uyasaba, utsaba ukuthi uzofa. Ngiyamtshela mina ukuthi hayi bawukhona umama lapha esekhaya. Ubephethwe
uphethwe lento ekuphethe uyaphila buka umuntu uhle kanjani ngithi bese ngithi mina angiyena umngani wakhe bazalwane bese ngithi mina utshele ubani hayi ngale ngithi mina yini leyo ebingiphethe ashakhomba ibele uphethe nje uphethe bese ngiyathi mina okay all right ubani ukutshelile bathi ahambe bese ingane yakhe ithi hayi umngani wakhe enikhonza naye nasa bazalwane so angithukuthelanga bazalwane ngicela ukunitshela azange ngize ngithukuthele angizange nje ngithukuthele namanje nje lento engiyishoyo ngisho ukuthi ungayenzi leyo nto komunye umuntu ngoba uyawenza komunye oyithatha serious angxame mhlambe aze kufake necala ukuthi hamkhuluma ngaye ngento engafanele nezinto bazalwane uma ngabe umzalwane ekutshela into usengakutshela ukuthi hamkhuluma ngaye usekutshela ukuthi mkhulekele akabonga uJesu haleluya oh my god mina ke bazalwane angizange ngitshele umuntu oyedwa ukuthi angikhulekele siyahlangana la sithandaze nabazalwane sikhuleke uthi ke ubani ke phansi kwabo kohambe efafaza ngokwakhe noNkulunkulu akabonga uJesu kodwa nje ngikwazi ukuthi uNkulunkulu wangiphilisa impela ngiyaphila amen ayibangcwala siphakameni haleluya amen muhle ke bazalwane uJesu ngithe bazalwane sifanele ukuthi ulona loyo athi mekhuleka uma ngabe uyazi ukuthi umoya engcwele kade athutha kuye mhlawumbe ubungazi kodwa namhlanje usuzwile ukuthi ngalezi zinto osaqhubeka uzenza kodwa umntwana kaNkulunkulu yazi ukuthi uthuthile ngoba uHoly Spirit bangcwele akahlala endaweni engcolile akabonga uJesu kodwa umoya engcwele uhlala endaweni bazalwane engcwele neclean uma ngabe usaqhubeka namanga usaqhubeka nokuhleba usaqhubeka noba nenhliziyo embi usaqhubeka nokukhuluma izinto ongafanele uyikhulume haleluya usaqhubeka nokwemba phuma kulozo zinto praise the Lord ngicela umandisa haleluya yafisa ke bazalwane ukuthi mhlawumbe ungaqhela eceleni komina ngoba ngifisa ukuthi umzalwane nomzalwane akhulume into engezuzwa umunye umuntu angisho ukuthi mangithi qhela ingoba kukhona ongafuni mhlawumbe kukhona okusuke ukwenza kodwa kuhle nje sithi ukugcwala sithi ukuthi nje haleluya uthi ukuqhela nje awuqheli ngoba kunento kodwa siqhele nje ngoba sizofuna umoya engcwele haleluya Jesus lithi Jesu uma efika kade evukile esethuneni evuka lithi wafika kubafundi bakhe bevalile endlini akabonga uJesu ngoba besaba amaJuda lithi izwi lenkosi uJesu wakhuluma nabo waveza izandla zakhe waveza inxeba lakhe bakholwa ukuthi uye lithi wayesethi ngithunyiwe mina ubaba nami manje ngiyanithuma lithi izwi lenkosi wabaphephetha haleluya wabaphephetha wamamkelisa umoya engcwele ngizothi namhlanje bazalwane uma ngaba unaye namhlanje umoya engcwele siyamthulula phezu kweyakhe impilo uma ngabe sihambile umoya engcwele kade khona eseqoshwe izinto ezenzayo namhlanje siyakhuleka sithi umoya engcwele buyela usibalibali uphinde wenze umsebenzi opheleleyo praise the Lord yehla moya oyi twele usisebenzise lokho
masikuthandi sikuthandisi iseyehla uNkulunkulu ongcwele uphakeme simakade sezulu uyinkosi yamakhosi uyinkosi yokuthula uyinkosi yenkazimulo yonke baba emini uNkulunkulu ongcwele size kuwe Jesu size kuwe amandla onke size kuwe thwala eliphakeme wena isihlamu sethu wena isiphephelo wena inqaba yethu wena yikho konke phezu kwakho konke uNkulunkulu wethu ogcwele siyathandaza uNkulunkulu wethu ogcwele uthema izicelo zethu wathi masaziwe kuwe ngokuxusa nangokukhuleka nangokubonga siyabonga Holy Spirit ukuthi bayigcwele kanye nathi kulesi sikhathi uNkulunkulu onamandla wonke siyakhuleka ngokuxusa uNkulunkulu onamandla wonke bawehlele phezu kwebandla lakho laba abantwana bakho uNkulunkulu wethu ogcwele siyadinga ngaphandle kwakho singeke sakwazi ukuqhubeka ohambweni lokholwa uma ungekho bayigcwele siyadinga yehla phezu kwaleli bandla yehla kubantwana bakho yehla Nkosi kwabesifazane uNkulunkulu ogcwele banike Nkosi ukuhlakanipha okuvela kuwe aphamandla uNkulunkulu ogcwele oqoba zonke izimpi abahlangabezana nazo enyameni ngegama likaJesu sikhona baba izinto ezithandekayo uNkulunkulu ogcwele siyashisa ngegama likaJesu siyashisa ngegama likaJesu uNkulunkulu ogcwele phelelisa icebo lakho phezu kwabantwana bakho phelelisa Nkosi icebo lakho phezu kwabantwana bakho ngegama likaJesu Kristu seNazaretha ngegama likaJesu elinamandla wena wedwa ongathembekile wedwa oyisiphephelo sethu wedwa oyinqaba yethu siyathandaza Nkosi egameni likaJesu malika mahisia ela mahasaya rika babahila nekebele siyanda likho buya haleluya bonakala Nkosi dalakusha egameni likaJesu phezu kwempilo zabantwana bakho ngegama likaJesu abangazani nawe uNkulunkulu ogcwele siyathandaza Nkosi kungaphumulo yethu uNkulunkulu ogcwele ongazama ukubukela ube inkosi namsindisi empilweni yakhe mayekhona Nkosi akubukele ngenhliziyo yakhe right now in the name of Jesus Christ baba siyabonga ukuthi uNkulunkulu ongenayo injabuliso uNkulunkulu ongenayo inkohliso uNkulunkulu osisa ngeqiniso uNkulunkulu wethu ogcwele kuzo zonke imfundiso uNkulunkulu ogcwele sinikeza sona namhlanje baba siyabukela ngegama likaJesu siphe Nkosi amandla okuhamba Nkosi ngabanqobile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha nalokhu baba besehlula namhlanje Nkosi kube yithi esikwehlulayo ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama
Rekebehanda mamaya. Ulamaka Masaya. Ekla Holy Spirit. Sebenza Nkosi. Nkulunkulu ogcwele. Sebenza phezu kwebandla lakho. Nkulunkulu ethona umusa. Wena Nkosi omehlula lutho. Uyazazi Baba nezidingo zabo. Ngamunye ngamunye Nkulunkulu ogcwele. Ngenelela Nkulunkulu ogcwele. Wabesifazane Nkulunkulu onomusa. Obenzile ngecebo lakho Nkulunkulu onomusa. Egama likaJesu. Ola Kamasaya. Holy Hamasi. Praise the Lord. Praise the Lord. Mighty Jesus. Siyabonga moya ngcwele. Besingayaphi Nkosi besingasuka kuwe. Siyabonga Dwala elihle. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga Jehova ophakemeyo. Siyabonga ndoda yempi. Siyabonga mnini mandla wonke. Siyabonga Jehova Jireh. Siyabonga Jehova El Shaddai. Siyabonga Jehova Nisi. Siyabonga Alpha. Siyabonga Omega. Siyabonga moya ngcwele. Sibonga ithuba uNkulunkulu wethu ophakemeyo. Siyabonga leli thuba sinawe uNkulunkulu wethu ogcwele. Siyabonga moya ngcwele. Siyabonga Nkosi uJesu. Umuhle ngezikhathi zonke. Siyabonga Nkosi. Ake shayele umoya ngcwele izandla basina. Jesus. Siyabonga ngahlala phansi bangcwele. Bengisacela kuze usisikhanye ngaphambi